Sizobhoda phethe sengaphakathi inside esinakeni maqhamuka ngijabule ukujabula umkhulu ngijabule wonke umuntu akhona eduze kwakho ngisho nesilwane lapha yasibona sejabula umakhelwane yajabula mezwe lephimbo idlale kakhulu lento azenzani ikhwethe speaking ezwe lephimbo ukuthi yey amphakathi inside manje bafethu okay niyazi maqhamuka mina phela kuba njalo bafethu namhlanje bafethu sibizwa ngumsisi lo sisi lana mncane kakhulu okay yazi benga expect ukuthi ngabe ngibizwa ngumsisi usisi bafethu lana ufundela se primary grade 7 so ucelile ukuthi abafethu ngicela nifike ngizokhuluma ngichazela abantu ukuthi ngifisa ukuba yini mhlambe yabona ukukhuluma ngake usizo umuntu uhlala wabona ama video so bafethu niyazi ukuthi ke sayenza ukuthi nje sambe isiyomlanda bafethu namhlanje sigijima ngihamba kahle simlanda hlala yedwa ukuthi mayisisa so kulandeleni nisambe simlanda Eyo guys sizobhoda phethe sengaphakathi inside ezinake maqhamuka mina ngijabule umkhulu ngijabule nje ngijabule yonke into esejaridini ngiyakutshela nawe sekanye ngibona ujabulile cabanga ke this time ngijabula ngisho umakhelane ngoba phela siyabashintsha labantu siyabafaka siyabakhipha sibenza nje bafethu so niyazi maqhamuka mina just one question and answer bese siyahamba kanje buke bafika lalelani sabona sesinjani yaphila sibonga ukuphila kwakho sesicela ukwazi igama lakho Thobile Zulu bafethu ngizile namhlanje ngiphathele usisi Thobile Zulu ukusho ukuthi ngiphathele into ezimnandi sisicela ukubuza ukuthi utholakala kuphi like indawo le ohlala ngakuyona Galfontein Extension to Hawkfish Street bafethu shout out to Galfontein Extension to Hawkfish Street bafethu manje ufuna umbona nofika nizombona bafethu hayi ngathi futhi uyajiva kusisi uyangiculela yonke into ayishaya bafethu niyazi masi niyazi ngiphathela abantu abafamous famous but uzoba famous one day so ozoshutha naye isithombe ungazabi nami yabo ngizoba famous naye so sisami ngicela ukubuza la i-question e1 makhulu futhi kuba yini empilweni gynecologist doctor gynecologist doctor niyeza bafethu udoctor oshaya isingisi esithe ukuthi le bamba izinto ezisha so sizicela ukuthi uthini ekwenze wakhetha udoctor we-gynecologist khona abo-dentist khona odokotela bamehlo bamathambo nani cela ukuthi uthini ekwenze wakhetha i-gynecologist so that I can help women that cannot give birth and have infection okay bafethu nayeza le ndaba i-deep yangokuba deep fake nesingisi mayisithi so sizicela ukubuza ke la ungathini mhlambe kumuntu lo muntu nakhe yafisa nakwenza lezi zinto zabo gynecologist nani but uyasaba cause ubona ngazi ukuthi esikoleni akakwazi ukucope like izinto akakwazi ukuzenza kahle yabo kuba ngazi ukuthi uyafela lento kanjalo so ungathini kumuntu kanjalo mhlambe umnikeza amagama ukuthi aqinisele lezi zinto kanjalo I would say that keep on focusing on your dreams and set your goals up okay ngiyakuzwa keep on focus aloke bambelelile izinto zogcina zivulekile so kuyenzeka ngathi kwesikhathi mthola ukuthi mhlambe ucabanga ngisho ukuyeka isikole yabona lento lokuthi hayi ngcono mina ngiyeke isikole ngihambe ngiyobe iphara ngiyibhemela insango nani so ungathini kulo muntu lo like uthi like umqinisele ukumthetha angakhwithi njalo ngalomagama la I would call her parents because of I don't have an idea but me too I will try ne so asithi ke wena kububhekana lesimo lesenzini ungenza njani wena I'll go to my mom and sit down and tell my family my problem and so that they can solve it. Thank you. Blood is thicker than water. So bafethu ningasabi kuya kumzali. Khulumani nomzali, nimchazele umzali ukuthi umzali into ekanje njani ngicula kanje. Umzali uhlala neplan, umzali uthakuthanda. Uzokwenzela into enhle, uzokwenzela into ezokusiza. As long umchazele umzali ukuthi mina mzali ngifisa ukwenza kanje. Ungathula umzali azakukhethele ecabanga ngathi umzali ufuna ube police, kanti uma izinto ufuna ube gynecologist, udokotela omkhulu. Yazi phela udokotela we-gynecologist athana noma yikuphi bafethu. So bafethu, whoever is watching this video, nimzile usisi Thobile utheni uthe bafethu ningaphelelwa amandla bekezelana lapha esikoleni bambelele mawukuthi uyabona ukuthi hayi isimo savuma hambe ukhuluma nomzali it might be ukuthi mhlawumbe umzali wakho kwesisikhathi ubona ngathi uthi usemsebenzini isikhathi esiningi akatholakala mina into engayisho kwena ukuthi yini funa omunye umuntu omdala I'm sure usisi Thobile befuna ukusho lokho so guys ningasabi funani nje abantu abadala abazongisiza umuntu enimthembayo umxoxela istory sakho uzokutshela kanti futhi nathi ungasabi ngiyeza kuthina bafethu but yazi ukuthi indaba thina siyivala sinokusho nje ukuthi peace Hey bafethu angani ukuthi ngithini usisumshaya ngeEnglish amagama athi ungididanyana umqondo muphitheni sangena okay ngithi ngisho ngikuzwile bafethu sisithi ukhulumela lathi ufuna ube gynecologist udokotela omkhulu wow ngimbuza ukuthi wayengafuna ukuba dentist wayengafuna ukuba optometrist yabona labadokotela abahlukahlukene abamehlo abamazinyo nani ngicela udaba omkhulu bafethu kusho ukuthi makuthi awuzange la uyele emuva kancane rewind ayikho sangathi futhi video bafethu kumnandi kunjeyana kanti kumnandi ngoba sitshelwa usisi omncane
nibone la bafethu ukuthi into kanje sizenze kanje. Yabona ama uzotshotshisa omncane obvious uzo-understand nawe usekhaya ukuthi kumele wenze njani. So guys, niyazi ukuthi indaba nje asiyivala, but into esayisho ukuthi don't forget to subscribe, don't forget to follow, share, yenza yonke into lapho ngibona khona. Don't be afraid. Umalume abantwana bathi aka udaphetist uhamba nomalume bayashintsha baningi basazobuya abanye nizobabona ningasabafethu. Ngenxa nje ukuthi angiyivali, but peace. Wozotshona la visitis yizu general smoke bizuvutshe beziyakutshela bese phuma inamba emnandi neliswa liyaphuma namaphimba khona mnandi. Abantu abaningi baqala bajeva uma besizwa siqala sicula bayaqala baphenike bayabona ukuthi manje kuyashuba baqala baphuma bayashintsha wazi ukuthi baqonde ukwenzani ngoba manje ngathi lale lamba liyabashibela thina mazi ethana